lutho sengiyayinyusa ke manje women allowance ka December njalo Kanjani? Please make me understand. abajola sakushada is 2.5 Hayi bo. oh maka Enzo La la. oh baby mama is 3.5 Oh awaka Umbo kabani uhomo lwekhanda lolu? Utakiwe. Uyabona ukuthi akusajolwa manje. Akusathandana. Imawo. laba babhonyo umjolo is 2.5 We. Umuntu ongenamali akajoli. Kancane umuntu onemali ejoli. Yini umsebenzi wakho? Angizalwanga nabantu mina ngizalwanga ngibeletha abantu. bese kuthi laba abaceliwe nabalotsholiwe 4.5 Uyisishaqamba noma uyisikhonyakhona? Vokomele njengoflower. Nakhona uyancikuselelwa ngoba yini kuhamba imali phambili ku-social media kunormalizwayo wonke umbhedo ku-social media ekugcineni kulimala thina manje. Angikuphazamisanga leyo mali yokwenza njalo ukuthi imama libe lihle liphafect asekwathuma izandla kwathuma ihlombe kwathuma izandla lenza ikhanda lenza inwele libe lihle kwathuma izandla kwathuma ihlombe lithi malidlula imama kuqhamuke eksinyanya ithi uyayiva ke ngoku look at this hambele phezulu imama libukeke linuke kahle hayi mama elinuka amanzi Siyalimala. Listen properly. Girls, repeat after me. siyakhala Imali ayikho endodeni. Wait a minute. Imali ayikho kuphi? Endodeni. Ungayithathi ngama 1. Yehlisa umoya. Imali isemsebenzini. Imali kuphi? Imali isemsebenzini. Who are you? i-correct lento yonke i-correct Ngisizeke itshele nabo bonke abangani beni aba-offline ukuthi ngithe imali ayikho endodeni, imali isemsebenzini.